Hello guys, my name is Lindokuhle. Welcome to my YouTube channel. I am here to update you on what was happening on Uzalo on 2 June 2026 ngoLwesibili. Kuyambulala ukucabanga kakhulu uNkazimulu. Lezi insizwa ezine ezifike zazohlasela kwaNjomane zimenze wacabanga ukuthi uGeja kanye noNkunzi abaplane yonke lento ukuthi akuzohlaselwa ngoba phela yena bafike bambhalela incwadi wazumeka walala uGeja engekho. And mayefika uGeja usefika ubhekana namadoda amane agcwele indlu, usefika ulwa nawo azamnqoba walala phansi. UGeja lokhu umncenga njalo nje, ndoda hamba uyokhuluma nomkhulu wakho ngoba khona kuzoba nokuthula ngayo yonke lento. Uthi nje ngeke ukubone lokho ngoba wena uyahluleka ukumelana nalento le. Mina ngizobathola abantu engizokwenza nabo iplani ukuthi sikwazi ukuyiqeda yonke lento eyenzakalayo. UGeja ukhomba ukwehluleka ngoba uvele wamshiya kanjalo nje. USholiphu ayamfuna ama-customer asendlende lawa ayebhukhela ukuza kwisihlokothoza, yena akasafuni nokubamba ama-calls awo nje. Uqamba amanga uma bemfonela ukuthi hayi, uyabona nje lo ongisendela imilayezo-ke usikephe owasendlende lo engangihlekisana naye, bakithi ave nesicefe. Bayakholwa-ke omadonge phela ngoba bona bazi futhi abekho la eduze kwefoni yakhe, wenza sengathi uyacasuka naye. Ufikile usekhathele phela manje lama-games kaSibu, uzifikele namathupha endlini, umfice elungiselela imvuselelo ey'fundela nje iBhayibheli. Kodwa uma engena uthi hayi wangena kabi, yazi sengilungiselela ukuphuma nje. Ufikile embuza ngomoya odabukile, Sibu kwenzenjani ngani lokhu salala nje? Mina nawe uyale nale yini? Imina umuntu onesicefe yini? Kwenzenjani? Cha Fikile, ukuthi nje ngibona ngathi sesonile phambi kwaNkulunkulu sesozenze ngendlela okungafanele. USibu kodwa usamthanda uFikile ngoba uthe membuza ukuthi kuyaphela phakathi kwami nawe, wathi cha hhayi kanjani, ayikho nento ephelayo, ukuthi nje ngisafuna ukulunga izinto. UNkazimule uqonde ngqo ezinsizweni ehostela, wangena naso isibhamu sakhe esiseqolo eziphathele isigujana samanzi nje nokhiye wemoto yakhe. Wafike esethi, ukugcina kwami la naningithumbile kodwa-ke angikho lapho. Ngiza neplani la madoda ngoba ngiyazi nina nihlezi ningenaplani, nifuna kufike umuntu nayo bese niyenza. Mina-ke sengifikile-ke, ngaphandle-ke mani-right, ziphendule iy'nsizwa samangele ukuthi iplani yani leyo ngoba thina asixakekanga la. Awu kwabe bayithele, uyadelela phela uNjomane omncane. Wathi ni-right njengoba ikati lilele eziko nje futhi alisalele ngisho eziko manje, ikati selisebhodweni. Yini eni-right ngayo ngoba wena hawubhizi ukhanda i-ayina nje, ni-right uma ukhanda ama-ayina kanje? Yini nifuna ulokhu nihleli la nibhizi nihamba nochacho la ehostela ninuke ley'mbatata kaSgidi la, le endala owayishiye umkhulu wakhe? Mina ngifuna ningisize kodwa-ke ngaphandle manifuna ngiyocula lapha kuMondli ngoba phela ubhizi ufunela abantu abayobenza ubugebengu berobhe ibhenki nongedlimane. Wabashiya bethule kanjalo, washiya nesigujana sakhe samanzi wathi nisale niphuza nalawo manzi lapho, nicabange kahle yonke into engiyishoyo. Asibambe lapha-ke namhlanje, ngizobuya futhi ngikuphathele okunye okwenzekayo lapha kUzalo. Kodwa ungakhohlwa nje ukudlula bakithi lapha ezansi, upress u-like bese uya-subscribe.